Namakholwa nibolile. Ngendaba yabazala ngoba bangulane imoto yabo. Asiwayebeka manga abantu abakholwayo. I know what you're saying. I'll listen. Don't go to traditionally. Those are demons. Ubuya kimi yena ukhokhile imali yonke. Awu naze nakhohlakala abantu. They come to a surgery yami esigodlweni. Siyofika sibayenze sibagcabe bafike bathi fire awe phansi umuntu. Ngiyazi mina ukuthi ufakeni la. I know the ring. Akusonto lapha. That is they are busy, they are making money. Listen properly. Now, okay. Musani ukulahla imndeni yenu nisayide nesonto. What are you saying? Umuntu olawulwa inkolo Musa akanqeni ukuthi kuthiwe kunikelela umfundisi onemoto ezu10 akhiphe anikelele umfundisi. Umakhelwane wakhe kodwa ebehleli endle umuntu oyisigqila senkolokolo kodwa lo muntu oyisigqila sikaNkulunkulu wazi ufanele bonke abantu balingane ekugcineni kosuku. Uthini Lazarus? No one is safe here. Ehhe. Ifale mfana. No one here is safe. Dango.